Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kuna comment engithanda ukuthi sikhulume ngayo kancane. UNosipho lo noTerelo futhi. Izinto mhlawumbe ey'vela ku-social media ezinye ziba yindaba yabo lezo ey'putshukayo. Mase ukuthi lo oputshuza indaba angabe sa-screenshot-a or kube khona ukuthi cha nabo ufakazi obuqinile ukuthi lento ehlebayo la ku-social media iyiqiniso. Ngeke ngingayithinti. Yikho-ke ngizolandela mhlawumbe ukuthi laba bakulaphaya ku-TV bathini, bona futhi ku-social media bathini, mase siyayixoxa le nto ngendlela esibuka ngayo. La maqala ishow uSeason 2 uqale kuvela la ngasekuqaleni ama-episode okuqala sibone abazali bakaVuyo bekuNoma no-Aunt. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kube ama-episode amathathu noma amabili mangaphosisi. Kwase kuba khona i-comment. Angithi nami ngoba ngibuka le show ngibuye futhi ngibanake ku-social media. Kwaba khona i-comment ku-social media ethi uTerelo uthuke uMakavuyo wambiza ngalokhu. Ngabheka i-language ngathi akusiyo i-language yakhe. Eshuthi ingabe ukuthi i-language uyazi ngalo hlobo ukuthi ingayibhala phansi or umthuke nge-English waseya translate. Angifuni ngisebenzise i-language ayisebenzisile because angifuni uku-assume ukuthi lo oqamba amanga ngalokhu because akuveli ukuthi uTerelo ukushilo lokhu. Akuveli ukuthi uTerelo umthukile uMakavuyo. Ngisho kanjani? Makuvela ama-episode la kwishow angithi vela Sunday, uTerelo kwi-Instagram page yakhe unokufaka kuma-stories. Ngicabanga ukuthi ngisho into ekhona a-update ukuthi-ke ngicabanga ukuthi usuke update or usuke entertain ama-fans akhe uqhubeka ishow. Izinto ayibhalayo nama-video mhlawumbe short clips akawafakayo kuye kube izinto ey'vele laphaya kwenye i-TV show engeke ngakubona nje ile yaLasi nale show uLasi ayenzayo. Kodwa before lokho angithi le episode le la kuvela khona uMakavuyo episode iphela ngobani 7:30. Shothi yena ngo 7:30, 8, 9 abe active ke kwi-account yakhe afaka lezi zinto ey'fakayo. Because sibaningi esinake ishow izingane zesithembu siphinde sinake futhi bona ukuthi bathini, bengeke kungasabi khona noyedwa okwazi uku-screenshot leyo nhlamba ayilethe la because bawu-10 bawu-30 abenza ama-reviews. Akube futhi like kule platform kuphela, even TikTok bakhona. Bengeke ngale episode okuvele ngayo uMakavuyo lo mntwana wase eba nokumthuka kungabi kusakhona noyedwa okwazi uku-screenshot leyo part. Kade sikwazile ukuthi ngalelanga le-photoshoot sambona efaka ubuso obuhlekayo ehleka i-photoshoot. Ngasithi hayibo, kodwa-ke bahlekani ngoba phela sekuveza ukuthi iphakethe akusindi kumnikazi wesithembu, uyabo. So bakhona abantu aba-malicious ku-social media, lento engifuna ukukutshela yona. Kuvelaphi-ke lana ukuthi uNosipho ufihle ingane uSibindi njengoba ezothiwa intombi. uNosipho ufunde ongoye. Abafunde naye sebeshilo ukuthi siyamazi ukuthi ikhanda uthanda ukulenza nje. Sengisho ukuthi akaseko umakhelwane mhlawumbe oyedwa oseyibone ukuthi akangathuli nale ndaba asho ukuthi uNosipho siyamazi ukuthi unengane yakabani, avele nesibongo, avele nesithombe behleli naye umndeni wengane. Ngisho ukuthi la ku-social media into eyiqiniso ayifihleki ngoba nezinye izinto esayisithi masihleba ngama-TV show besho abanye ukuthi hayi lowo siyamazi lento abeyikhuluma ku-TV nathi siyayiqala.
Sesiyemaphethelweni alishumi. uNosipho uqale ukuvela kwiphathi kaLwandle osekuphele 3 weeks evelile. Omakhelwane abaze besichazela. So ngiyaye ngisabe ukuthatha le comment ethi ondaba bathi, because kunabantu nokunye ukucabanga othi mawukubheka mhlambe uthi ayi, what if umuntu ongekho right, what if uphazamisekile vele mawuzovela upheka izinto enje ku-social media, noma leyo engangaba yi-favor yakho, because ngayicabanga lento ngathi hawu, uTirelo Tswana girl, ngabe ilanguage useyimasterishe kangaka aze ayitype ngathi eshuthi iya-translate lento ayishilo. Ayi, mina egazi into engiyifuna ku-social media ngiyithola manje. Le ye-photoshoot ukuthi waphoqa waveza uTirelo kulaphaya ku-story ukuthi photoshoot ngoba bekuyinto evele ngaleyo episode. Sekubala ukuthi kune-competition ngoba uVuyo akavumanga ukwamukela. Lena-ke iyenhlamba ubeyifake kuphi? Ngizama ukuthini-ke ondaba angibalandeli kakhulu, ngiyaye ngikhethe nakule channel. Ingakho nginesikhathi sokuthi ngicela nikhumbule guys, abantu esihleba ngabo ngenxa ye-TV show siyabahlonipha. Angifuni-ke naleyo ukuthi engingayibalanga evele nondaba mhlambe ngenzeka ukuthi ayihambisani nangendlela engikhuluma ngayo isizovela la. Ngoba manje mawunginike i-direction ukuthi hawu, nakho kuvela kuleli page kuthiwa ngiveze into ecacile ukuthi upage bani usevundulule wathi. Nengikuzibayo-ke guys, ngeke ngikuzibe ngoba ngithi ayi, okunye ayi, niyayizwa leyo nto, ukuze nje enye into ivele ibe nendawo ekubhorayo. Ya, inalena-ke ngikwenzela isibonelo ukuthi ngabona i-comment enje ngoTirelo. Nakuba ngingamazi kugela, ngimaze nge-TV show naku-season 2 ngathi hawu cha, ku-season 2 waze wayi-protect boy-boyfriend mase ngihleba nani. Ku-season 1 ngambona ngathi hayibo, i-pregnancy yaze yawona umoya wakhe ngoba wayemude ku-season 1 wonke. Kodwa ukumbuka ayikho into esiyenze ngambuka ngathi lo engathuka inhlamba ethuka umuntu omdala. Hayi, ngase ngibona ukuthi eyi, ezinye izinto kumele nje uvele uthi angihlangane nazo, ngoba phela guys ngeke nikhuzwe njalo kuthiwa yekani le behavior engaqondakali ku-social media. Woniwe yini umoya wenu? Asazi. Sesilobu siblema-ke lokho kwafika kwathiwa kulobu kukhonjwa kude, wagcina sekuthiwa kulapha eSouth Africa. Mase kulapha eSouth Africa kwathiwa asiboshwe ey'ndlini zethu, kuphume ababili kulowo mndeni beyothenga, singaphithizeli sonke edolobheni. Ngabona ukuthi lokhu kuboshwa sasikuboshwa kwabopha nendawo ethile lapha ekucabangeni kwethu, ngoba izinto esizenzayo zona ziphambene nobulunga nobuntu. Ngoba ukwazi ukuqamba amanga nawe ongeke uze uthande esekuthiwa ayasondezwa eduze kwakho. Ile ndlela-ke engihleba ngayo, uyabo mase ngihleba ngizwe ngithi kusangukho emhlophe, ingoba nami ngake ngasola ukuthi khona la ngiyakhona ngiyokwenziwa inkukhu emhlophe. Nganixoxa indaba yalowo bhuti, nganixoxela. Manje noma ngabe ngiyazixoxa futhi le story, noma phela kuyinto eyagcina ingabiyenzekanga, ingaphelanga, mangasixoxa le story mase eyavela omunye ethi hawu fix, cha wawuyokwenziwa inkukhu emhlophe. Angeke ngithuke ngoba phela vele into engayi-experience, kodwa akufani nenhlamba. Angikwazi-ke into engeke ngithi le hayi ngiyayibalekela mina mase ngizoyifaka la. I-behavior enjani-ke leyo? Malicious. Le behavior enento yokuthi wena uyakhumbula kuthiwa kune-satanism, into esingayazi, kodwa nje into eyayinomoya wey'poki. Ungene lo moya wey'poki ngoba yini le epheqa umoya wakho kanje ku-social media uze ufuna ukuvela kabi.
uzoyenza lento ngelinye ilanga iphume nawe iqhuzu ungakhohlwa. Kuvele kuthiwa unomfundo lo obhala imisangano ku-social media, unomfundo lo othukayo ku-social media. I-TV show ingane zakwethu, i-TV show. Yehlelani ngezansi, umfana akalenzanga iqiniso yena, nami ngiyasho ukuthi hawu waziwa yikhuluma into engazwakali. Kodwa lesiyona umoya ngendlela yokuthi senifuna yonke into e-wrong ninamathisele ey'nganeni. Hhayi, khuzekani bakithi, khuzekani. Mina nginilawule kodwa uyicabange nje usekubamba ulona u-Enzo wakho ukuthi awumama une-behavior nje ku-social media. Uthini enganeni? Mina mase ngiyibona lezi zinto eniy'bhalayo la ku-social media ngiye ngiy'buze ngempela ngithi hayibo, wema woniwe yini umoya wena? Kodwa nisakwazi ukukhuza iy'ngane. Othisha abalwa ne-bullying esikoleni nani lapha. Cishana ama-TV. Vele lento lena lama-TV anendawo yokubamba umqondo ngoba manje sokunesithombe esiphelele. Lesi sithombe esiphelele sesicontrol ingqondo yakho. Kwenziwe njani ngempela manizofika nezinto ezimbi kanje? Ngiphushwe le comment yondaba. Ngiyabaziba ngelinye ilanga wesithandwa, ngiyabaziba ngoba ondaba baze ngomoya ohamba ngobu-left kakhulu, ohamba eceleni. Manje-ke mina ngoba ngilapha kule platform, kumele kubuye ngihlale nami ngiyibuze, Wefix usenza into ekhona kodwa ungagudluki kakhulu endaweni, ngoba phela vele ukuhleba nabantu kunomoya othile omncane ongalungile ukubona. Kodwa ngiyawukhuza-ke, ngiyawukhuza. Yikho-ke sithandwa makuzothiwa uTirelo uthuke uMakavuyo, mase ngithi ukuze ngimkhuze loya mntwana angibuthole ubufakazi bokuthi umthukile ngempela. Hhayi, nanamhlanje akuvelile. Sengiphuma nani-ke, khona abamalicious kulo social media, kukhona abahluthuka iy'nhliziyo kulo social media, kukhona abadinwe usibindi kodwa abasazi ukuthi benze njani. Nivumelane usibindi nisanganise, nivumelane. Akumnandi khona iy'ngane mazingenzi kahle, kodwa manje awulungisi u-wrong ngomunye u-wrong. Hawu, uyabona ukuthi wena u-social media uzokukhipha ngisho endaweni yakho yokuba umzalwane uma uwumzalwane, ngoba phela manje ngizothi mina yini lento oyenzayo? Usuzoqamba amanga amangaka ngey'ngane. Ngoba ngiye ngithi uma ngibuka ukuthi i-comment yazo ya-malicious kazi umuntu ongakanani, uma ngithi cha lapha esithombeni, hawu, kodwa sisi bakithi ngoba wena umdala. Hayi we guys, yiso sesohamba imihlangano yasemphakathini. Hayi, ziphatheni kahle bakwethu, ziphatheni kahle, ngiyanicela, ziphatheni kahle. Nisho futhi makuyimi owumxovi, ngoba ngeke ngizazi nami. Sengihlebe kakhulu, mhlawumbe ngihleba ngasazizwa kwezinye iy'ndawo. Nisho makuyimi umxovi. Ngike ngithi ukulalela amagama engiphuma nawo mangikhuluma la. Nisho guys makuyimi umxovi, please. Ngoba makuwukuthi ngempela ikhona into engiyaye ngiyikhulume nami sengigijima, ngoba lokhu kuhleba lokhu kwezinye izinto engathi ungayikhuluma usheshe ukuze kube ingabanjwa abantu abaningi, uyabona. Shuthi makade ngikhuluma ngigijima amagama ngisawabali, akusengisho izinto ezi-wrong, kodwa khuzekani, khuzekani. Engakucela-ke ngisakucela ngathi njengoba i-TV show inixova kangaka, ncishana iy'ngane ziqine ey'ncwadini. Aziqine ezincwadini izingane. Kube ukuthi uhlobo le-TV show ingane eyilandelayo uya-check-sisa mzali ukuthi lento itshala isithombe esinjani enganeni. Ukuze lokhu kuphazamiseka okungena kithi sesiphazamiswa i-TV show kungenzeki enganeni. Ngacela-ke nakho futhi anginilawule
Ngoba manje lo 30 minutes ingane ihleli ibuka into engalingani nayo nento etshala amagama a-wrong ifunda lokho. Leli hour sekudlale enye iza nomkhuba omubi. Kuphinde futhi ingene enye liyaphela i-hour ingane ihleli ibuka lokhu. Kunamagama angalungile, kunamagama anobuhlamba, kunento engenaso isifundo enganeni. Iyarejisa emqondweni ngoba nawe mama uyabona ukuthi uyabuka awukhuzi. Ncishani-ke iy'ngane. Kumane kube ukuthi lokhu okungaqondakali kubuke lapha efonini ku-TV, nabantwana nibuke lokhu okuqondakalayo ukuthi nibukani ku-TV ney'ngane. Hhayi-ke guys, manizwa kuleyo ndawo engathi ngiyanilawula kancane ngoba kukhona indawo efanele ukuthi ilungiseke lapha kubantwana. Nabantwana bayashesha ukubamba. Uzothi awuyithoki inhlamba kanti ingane isiyicoshwe lapha kwi-TV show le ongayicishanga. Hawu, namhlanje nginani shaqo. Nizobhoreka we guys, namhlanje nginosuku lonke nani. Kodwa nje ubu-malicious. Ngiyawukhuza lowo moya wobu-malicious. Lowo moya lowo okuphushayo. Uthi hayi angimthandi. Njengoba ngingamthandi ngizomatanisa ney'nhlamba okuphoxeka wena. Usumdala. Ukhanda iy'tori ngey'ngane. Uthi basho izinto abangayishongo. Uphoxeka wena hawu. Cabanga-ke awuphoxeki wedwa. Usuphoxa nabantwana bakho. Ngoba sesiyifunda i-comment esikucabanga ukuthi hawu kodwa Nontoni uSiphe. Esihle. Uzothini esihle lento osuyenza ku-social media? Usuthuka-ke osisi abancane abezemva kwakho. Engabe phela uyabaqondisa endaweni obaqondisa khona. Njengoba nami nje ngithi ngiqondiseni makuyimi umxovi wezwe. Hayi, ngiyayisola we guys. Ikhona indawo engenza wrong kuyona ngiyayisola. Nginokuyisitola ngizoke ngilandele lama-video ukuthi ngike ngathini kuphi. Ngoba lapha abakwenza ku-TV bona umoya wabo usuke woniwe yinto eyenzeka kubo ku-TV. Ngithi mina siyixoxeni-ke siyihlebe mase sifuka-ke nale ndawo esifundisa kuyo. Hayi, ngivele ngishone ka-left. Bye we guys, kungaze kube kuningi. Ngiphinda into eyodwa kodwa nje yekani indaba yenhlamba, yekani ukumatanisa izinto ey'ngamatanisi nekungenabufakazi bazo. Newubonayo ukuthi cha phela sekwehlisa isithunzi somntwana. Yabo nje le yenhlamba yangiqeda amandla ngathi mina wayesengaze ethuka inhlamba ngoba kwenze njani. Ngisho ngabe kuthiwa lo mfana usemthandwa ukutheni, ubengeke kodwa ethuke umzali. Naye sewumzali futhi. Hayi. Bye guys.